King. Oh, nigga, I'm oh gosh, you won't be so. Say, I can't eat that. With the king, I'm eating now. I'm sitting up in the round. I'm coaching. So, I should come over. Yang ya vuma kuna Islam kwa kinga ngakwazi ukukhuluma abuye abazali akube sithe buka phela kinga ngiyacela ukuthi ucela umntwana lokho fethu noma 25 minutes fethu anginikeze nje fethu angifake ngiyacela fethu ngiyazimisela fethu ade ngijimisa ontolonge kinga ade ngijimisa ontolonge awukingi ngiyacela fethu wena nokoji fethu phela nisondelene fethu ngithe kanje ngiyacela kingi ngiyacela mega fethu cha usine ungizamile ade ngiza la i-300 fethu ungithengele igo awukingi fethu ngiyacela fethu 25 minutes awukingi ngajabula fethu ngajabula hayi yo sikin kahlala ngenyawo ngizotshela amakromo ubusizo awungicela awungishintsha awukhila ngiyacela ukuthi ngiyabonga lakini